Sanamukele kuKhanyisani TV, igama lami nguNkhazimulo. Uma samusha i-channel siyacela usubscribe khona uzokwazi ukuthola ama-video isikhathi sakhiqiza. Khona nizokucacisa la ukuthi umuntu uyakwazi ukukuhlolela akusho ukuthi naye uyakwazi ukukulapha. Angiyiphinde lento. Ukuthi umuntu uyakwazi ukukuhlolela akusho ukuthi uyakwazi ukulapha. Ngichaza ukuthini? Uya kudokotela akutshela ukuthi naye unenkinga, une-heart condition, inhliziyo yakho ayikho right. Lo dokotela singabeka imali phansi, akusho ukuthi yena uyakwazi ukuhlinza isifuba alungise inhliziyo yakho nama-arteries aphala lapho kwinhliziyo yakho. Usudinga i-surgeon lapho. Manje inkinga esiba nayo, umuntu ufika ahlole, mase ba nokuthi lo muntu ongihlolelile esho sangilungiselela inkinga yami. Isikhathi esiningi abantu abahlolayo abakwazi ukulungisa inkinga. Cha, bangaxabani nami, abakwazi ukulungisa inkinga noma amandla abaphiwanga ukwenza lokho. Bayakwenza nje ngenkani, kodwa isikhathi esiningi abanikwanga leyo mandla ngoba uthola mhlawumbe nesithunywa esihlolayo. Siyahlola, asiyiphathi impande, asiyazi imithi fanele nje awunabo ukugedla. Uzomlapha lo muntu ngewasho kodwa kube kudingakala impande. Awusamtsheli manje umuntu cha, hamba enyangeni, ufike uyitshele ukuthi lokhu nalokhu kuyinkinga yami. Sengihlolile, ngicela ungilekelele ngoba wena uyigedla. Wena ukwazi ukubamba imithi ebulalayo uyijike iphilise ephilise ibulala. Ngoba kuba naleyo nkinga yokuthi omunye umuntu uthi uyakhuleka nje, unesithunywa esikhulekayo, uye entabeni yakhuleka. Kodwa lo muntu makubamba ngezandla zakhe, uphethwe ikhanda wakukhulekela, liphele ikhanda. Uma uney'nhlungu noma yimi uma ekuhlaselayo, uma wakhulekelwa leyo muntu, isuke le mimoya emibi uphile. Uma ufisa iy'nhlanhla uma kubeka izandla lo muntu nesithunywa esikhulekayo wakhuleka, ziyabhukuka izinto zakho. Azi ukuthi isipho sakho sisebenza kanjani esingibethe emzimbeni wakho. Ngoba uma usuyizwile inkinga yomuntu